Ah, ah, bomkhaya, niyaphila? Salibonani, nami ngiyaphila nje. Kuyatshisa eDubai, kuyatshisa 47 degrees. Okay bomkhaya, the reason why ngenze le video, ama-comment enu asuke aba maningi nama-inbox, ngahluleka ukuwaphendula laphaya and wonke abebuza similar question about i-Dubai, ama-visa, ngithi kubuya kanjani, yabo. So ngacabanga ukuthi ngiyenze ividiyo ngoba ngeke ngikwazi ukuwaphendula wonke nama-inbox abe semaningi kakhulu. Alright bomkhaya, okokuqala, ukuya eDubai akuhluphi. Ngicabanga ukuthi yiyo i-country le, kuma-countries lawo kuthiwa angama-greener pastures, yiyo e-easy ukuyenza ama-visa ngoba i-visit visa e-Dubai uyakhona ukuthi ungahamba ngayo. Mawufika eDubai la, udinge umsebenzi, usebenzisa i-visit visa ubusuwuthola, then bese bekwenzela i-visa yomsebenzi. Kwamanye ama-countries ungahamba uyi-visit, abakuvumeli ukuthi udinge umsebenzi, bafuna ukuthi ubuye unomsebenzi. Okay, kukanje ama-visa eDubai, ngoba abantu abaningi vele bangena as a visit visa, kukalutshwane ukuba ne-business visa or i-investor visa, la ayadura, or eyinye i-employment, ukuthi uvele ungene uqhatshiwe. Bambalwa abaqhatshwa besekhaya or la eDubai. So embuzweni abaningi, yile i-visa enifanelayo eyi-visit visa. Everyone uyongena kwi-visit visa. Kune-visit visa ye-one month, kube ne-2 month, kube ne-3 months. So unga-apply-a yona, ungene as a visitor eDubai and then mawufika sewudinga umsebenzi. In those sithi 2 months, in those 2 months ungawuswela, kuyakhosta ukuthi uyi-renew again, add another 2 months. So uku-apply-a kwe-visa akula need yokuthi uye e-Dubai Embassy, vele ayenzwa vele e-embassy, uyi-apply-a through i-agent, yabo. I-approximate ithatha 2 days to 5 days ukuphuma. Ma kuyikuthi iyakuyenza i-agent, kuyabe kune-extra fee ozoyibhadala, iyabe ithatha 24 hours to 48 hours, yeah. So ama-requirements ayo i-visit visa, i-passport, i-picture ye-passport yakho, ngoba uyasendela i-agent i-picture ye-passport yakho, le picture white background pictures, passport size, and then the proof of accommodation la oya khona or ihhotela, yeah, something like that. So according kuma-visa requirements, ngicabanga ukuthi yikho okuyabe kuphelele. And then umsebenzi, kunosisi obengibuza ngomsebenzi we-caregiver. Umsebenzi we-caregiver angazi, mhlawumbe ukhona, but angiboni ukuthi la eDubai umsebenzi we-caregiver ukhona, ngoba i-population yabantu abala eDubai, 80% ama-foreigners, only 20% okungama-local, okuyibo abala bayi-20%. The rest 80% ngabantu nje ababuya ngaphandle. It's good ngoba lana akekho ozothi ungowaphandle, everyone oyabe la usebenzisa i-one resident visa, yabo, akuchasana ngale. Kuyashisa la, kumele uhambe ulendwangu, kumele uhambe ulendwangu la kuyashisa badala. Yeah, so yeah, emsebenzini kunjalo, angeke uthi imisebenzi iyatholakala kumbe ayitholakali. Yonke indawo nje iyafana, umsebenzi ukhona, umsebenzi awukho ngoba kunababuyayo, kunabangenayo, kunaba-retire-ayo, kunabazoqala phansi, kunabavula ama-industry amasha, kunabavula ama-shop amasha, kunabavala ama-shop. So, kuyabe kusiya ngawe isikhathi oyabe ufike ngaso wathola igephu. Plus uma kuyikuthi khona uyazana nabantu abaningi, bakhona abaku-refer-a kodwa nami nginje mangingawuzwa ngathi ngiyaqala ngifake mhlawumbe usisi wami, ngifake umnawami and then wena sesiba i-last option. Banjalo nje abanye abantu. Ngiyazijolola nje bomkhaya. Kodwa-ke hhayi kunjalo bomkhaya kuyashisa la, la kuyashisa.